Usile sompa. Sanibonani babuyeli siseGoli ikuphi ke la njengoba siseGoli usemsusankomo oh ukhuphukile umsusankomo usemsusankomo semsusankomo waseGoli umsusankomo useGoli namhlanje asikho kwaguqungela hayi kwaguqungela umsusankomo useGoli la kusuka khona inkomo ya endlini yamakhohlo madoda kodwa yaphila kodwa ngiyaphila mfowethu ngiyaphila Mngoni hayi angakubona kubi yeah angakubona kubi sibuye esiwashweni nje sibuye esiwashweni sisaye esiwashweni futhi naseThekwini sisaye esiwashweni naseThekwini ufuna ukuthi abantu basondela abantu baseThekwini sondelana sishaye isiwasho masiqede isiwashweni siyohlanza idlozi sishaye isiwasho masiqede isiwashweni siyohlanza idlozi abesisebenzeni Mngoni yebo Mngoni so bafowethu siyabonga kakhulu kumazibuko ukuthi asicabangele so nathi ke asicabange ukuyicabangela nathi noma senze ukuyicabangela ngazi kuya kanjani sesicabangelile nathi ke manje masiyicabangele sesikwazi ukuyilungisela izinto zethu kodwa sikhuluma ngani namhlanje Mngoni kuyikuthi ke phela izinto zala umsusankomo uyazazi nawe uthele umsusankomo uyakhuluma uyayikhuluma nje kodwa ke abasithinte kakhulu silandele umlando wokuzaleka komuntu masangalandela umlando wokuzaleka komuntu ukuthi umuntu usalokela kwenzakala umuntu wayezalo kubaleke ngani kodwa ukwazi ihistory ngoba mawuthi umlando ukhuluma ngehistory kubaleke ngani ngoba asiphili thina kwehistory siphila isikhathi samanje hayi isikhathi sakudala yonke into inesiqalo futhi inesiphetho yonke into inesiqalo ibe nesiphetho okusho ukuthi ukuzalwa komuntu usuke ezalwa ewumntwana abuyele futhi ebe yini umntwana izinto ezishintshayo ilembala esuka ebumnyameni iye ekhanyeni izinto ezishintshayo yellow brown green ubani purple ushuthi bakhona i-spectrum light spectrum esuka from i-darkness iye kwi-light into kanjalo uma sekukhona i-light okutshela ukuthi sekunale mbala lapha nendawo leyo mbala leyo ihamba futhi iphindele kuphi ebumnyameni ngoba isuke ebumnyameni ibuyele futhi iyoba kuphi iyoba sebumnyameni ngoba i-light iphakathi nendawo i-light iphakathi nendawo isiqalo simnyama isiphetho simnyama angazi noma ngizwakala yebo isiqalo simnyama isiphetho simnyama ufana njengewash elikala 12 libuye ku1 ku0 libuye ku0 kodwa lo 0 so12 kodwa manje akuthi uyabona useyingane kodwa endala ngale useyingane kodwa endala okutshengisa ukuthi ubuyele ebuncaneni ngokwenyama nomoya wakhe uyalahleka kodwa nalapha ingane ubebona zonke izinto kodwa engakwazi ukuyikhuluma zihlele emoyeni ongenamqondo ongenakuqonda okusho ukuthi sinemibala esesigabeni sokuqala uyofika elangeni limile emini bebade sibe nemibala esigabeni sesibili lapho ilanga liyothambama liyoshoka ilanga liphuma emini bebade ilanga liyoshoka zigaba ezintathu bezokuzalwa komuntu kuzigaba ezintathu ukuzalwa komuntu uwe ubaba omkhulu ukhokho ubaba omkhulu ukhokho okusho ukuthi laba ababili kwenzakalani ngabo bayafana banenkinga labo babili hawu imbala nje ile mbala lena ehlukahlukanayo ubona laba shoda khona abakwazi ukwenza izinto bame kuzo noma baphelele lapho benza izinto
eziqondene nabo neziqondene nabantu ababavuselayo. Ingakho into zabo ziningi zona. Bese kubuya ke kuzoba la ekuzalekeni komuntu. Uzalwe lo, avuse lo avuse lo. Uphinde qale phansi kuzoba yilo. Angazi noma ngizokala. La yini Ilanga liphuma. Yebo, ilanga liphuma emini bebade. Oh, njengomuntu lomude. Bebade. Bebancane kodwa bebakhulu ngokuzimuka. Angithi wabona kuncane lo ukuzimuka kwakhe kuncane. Yeah. Wakhula emini benjani? Bebade ilanga limphathi nendawo. Bese liya ekushoneni. Kodwa manje futhi selizimukile imali ekushoneni. Okusho ukuthi ilanga lithi malishona bese liya collapse noma bese liyaqhuma. Okay. Ikhale inkanyezi kuyele eqaleni nazi inkanyezi nansi inkanyezi. Angazi noma ngizwakala. Ngiyazwakala. Ngizama ukucacisa lokho. Yeah, so umlando ke uthi ubalekile ngoba ukubuyisela emuva noma ukubusa phambili ikuphi? Umlando ubalekile ngoba uyisiqalo futhi uyini? Oh, uyisiphetho. Yebo, uyisiqalo uyisiphetho. Umlando. Ulo nalo. Umlando lo. Ukuthi obani asebezelwe manje bavuse bani? Obani abayinzala abantu abokuqala ngoba sesilapha nje. Obani abokuqala emuva yilabo abokuqala. Abamanje abavusa labo abokuqala yibabo yilabo. Angazi noma ngizwa mina. Ngiyakuzwa. Abokuqala nabo okuyibona abakhulu abasibonisa okukhulu. Yeah. Kodwa balutho bengekho nabo. Ngoba yonke into iqala kuphi? Ebuncaneni. Ebuncaneni. Ngize ngathi kuyimbizo izolo ngathi umentshisi ubasa umlilo uvuthise zonke izikhuni kodwa ube kuyutho njani? Olulodwa. Uyinkanyezi enjani? Encane. Eyodwa futhi. Incane nje enjani? Iyodwa. Uqala kuyinhlansi. Kuyispark esisodwa. Kodwa bese kukhanda ibhakhe engakanani? Eyiningi. Nelanga kuba kanjalo. Ilanga liyasparka kube khona inganyisi. Hayi kuspark inkanyezi ibe yilanga. Liphinde lispark eselenze engakanani lona ilanga? Eyiningi inkanyezi. Okay. Anginomlilo okanjani? Uqala ngokuthi kametshisi, okay. Uvutha inkuni ube umlilo omkhulu. Yeah. Kodwa ube umlilo lothileyo manje sekuyini? Sekumlotha namalahle. Angazi noma ngizwana. Yebo. Iyo lento abayibiza ngePhoenix phela. Oh, umlotha. Umlotha. Iyo lento abayibiza ngePhoenix ukuthi inyoni ingqungqulu kahle kahle. Inyoni lekuthiwa ingqungqulu eyasha amaphiko phezukwana. Angiyazi. KweJerusalem ngisho njalo iBhayibheli. Oh. Lithi ingqungqulu eyasha amaphiko phezulu kweJerusalem alenza njani eJerusalem? Lakhanya. Okusho uma nesikhathi ibhabha lapha phezulu kwakusuka umlotha uphakama uveza imphansi. Amalahle phela avuthayo ukuthi akusiyo umlotha kuphela lolu la. Kodwa kwamalahle. Ungamalahle avuthayo ngaphansi. Unganyathela wena uyitshela ukuthi umlotha kuphela. Kodwa ushe. Iyona iPhoenix leyo. Ngesintu sakithi ingqungqulu. Lenyona ukuthi iPhoenix mawungathi wena ingqungqulu ubhale ngesizulu ingqungqulu. Uphinde ubhale Phoenix uzobona inyoni efanayo le. Ingqungqulu nePhoenix. Manje ikhondlo njengoba thina asingeni asenzile lutho. Angithi nina nivalwa abelumbi abanivalile banitshengisa izinto zenu enizaziyo bese benitshengisa manje ngoba nina senavalwa ukuthi nixhumane nabantu abadala abazaziyo nabayibona lezi zinto. Ingakho seninenkinga ukwazi ukubona ingqungqulu. Okay. Umlando ke khondlo uba inkinga kanjani umuntu? Kwesibheke lezi ngane izaleke manje.
Awusibeke ingane ezalene. Sinengane yesibongo. Sibe nomlanjwana, sibe nevezandlebe, sibe nedaka. Zingaphi lezingane? Zo4. Sinengane yesibongo Ezaliphelele. epheleleyo ingane yesibongo leyo. Sibe nomlanjwana, ingane yomlando leyo. Sibe nevezandlebe, ingane yenyana. Sibe nani? Nedaka. Sinengane yesibongo ezalelwe emshadweni, ingane ezalelwe emshadweni le. yebo Yebo. ezalelwe ekhaboneni, Ingane ezalelwe intombazane le engashadile. yebo ekhaboneni. Yebo. Ingane yesibongo le, ingane yomalume le, uzoba ingane yecala, ivezandlebe. Usho ukuthi izalwe umuntu osifazane oganiwe. Oganileyo ukuthi indoda yakhe kanjani? Isaphila. Esaphila. Ivezandlebe leyo. Yeah. Sibe nani? Sibe nedaba. Nedaba. Lapho ingane izalwa uyise oganise unini esenjani? Angasekho. Eseshonini. Yebo. Yini ke leyo? Idaba. Idaba noma ilongwe. Leyo ngane leyo. Abayeke mabedelela ivezandlebe bathi sidikisele. Okay. Yebo. Okusho ukuthi sinengane yesibongo, sinengane yomalume okuwumlanjwana, bese siba nevezandlebe okuyingane yamacala, bese kuzoba yini? Idaba. Ingane ezalwe uyise oganise unina esengasekho, unina bese yocoshela ini? Amalongwe. Okay ke. Nansi ingane yomlando njalo yelokuzana yekhaya noma yesibongo uqobo lwaso. Le ingane yakhe Yesibongo. yesibongo uqobo lwaso ivusa ubaba omkhulu ivuse bani? Nobaba. Nokhokho. Oh. Ivusa ubaba omkhulu iphinde ivuse bani? Nokhokho. Imbatho ubaba omkhulu iphinde imbatho bani? Ukhokho. Ukhokho. Nabo abangaki labo bantu? Bahlanu. Bathathu. Bahlanu ngokubabiza. Kodwa bathathu. Okusho ukuthi njengoba bebathathu nje kanje. Inkosana yikhohlwa nomagcina. Inkosana yikhohlwa nomagcina. Umlando lo wokuzaleka komuntu ukuthi uzalwa ubuthathu bala ekhaya. Uma ke izinto zomlando walomntwana ningayilungisanga, engayilungisanga ubaba omkhulu, hayi ubaba omkhulu kunobaba. Silanda ukukhokho. Uma ukuthi ukhokho akayilungisanga, uzovukela wena ukuze ukwazi ukwenza njani? Ukuyilungisa usuka kubani? Ubaba omkhulu. Usuka kubani? Kumkhulu. Ubaba omkhulu uza kubani? Kubaba. Angazi ke nomyezwana ngoku. So iyona inkinga leyo Mazibuko. Ingane ezalwe kahle emshadweni kugcagcube kulungile. Kodwa manje sokuvuka leli khehla livukelwe na izinto kulabo abantu abezigaba engaki? Ezintathu. Ngisho Mazibuko umuntu ezalwe emshadweni kahle uba nenkinga. Ikhona inkinga. Uthola imithwalo yezinto ezingagcinwanga. Uthola yonke imithwalo yezinto enjani? Engagcinwanga. Uma baba ezalwe kahle kuphelele uma wakhe phelelisiwe. Ngenxa yokuthi amacala boba awakezwanga. Zingcino okufanele ukuthi igcinele obaba omkhulu asigciniwe. Ngone mina ngikhuluma iqiniso. Umlando wokuzaleka komuntu. Sikulo muntu lo ozalwe zonke izinto zakhe zinjani? Right, ziphelele. Kodwa manje uyabona labo bantu abathathu, sithele umuntu ubuthathu eyedwa. Sithe uya ubaba omkhulu nokhokho. Sithe uya ubaba omkhulu nobani? Ukhokho. Okusho ukuthi abangalungisanga ubani? Ubaba wakhe nobani? Nomkhulu. Yeah. Bangaka abantu okumele abalungiselele? Bathathu. Ngoba yena uyini? Ubuthathu. Yilo muntu okothwele isisindo sekhaya. Yilo muntu othwele isisindo sekhaya, lona ozalwa abazali benjani? Becacile. Bephelelisene. Kahle Khondlo, liyazi ngoyichaza lento le. Ilabantu bakashembe abazwana leyinkinga ezikanje ngoba bona basacaca abanye. Bayacaca impela kodwa kunento esalayo lapha laba abashembe isikhathi esiningi benza abayini. Lokhu kuthiwa abayini. Umshado wabo abayini kahle kahle.
Ukusho ukuthi umshado owu-half. Umshado ongaphelele. Ingakho le ngane izoba ngapha nangapha makufanele ukuthi into uzayiqonda. Yilento futhi bona bayiqhangisa lento yokukhokha into encane. Angithi nguni ngoba ngisho ukuthi umshado wabayeni lo. Ngoba okay. Yebo umshado wabayeni lo ngoba into yabo ihamba ifake inkolo phakathi. Kuthiwa ngokwenkolo kanti isintu sihlale siyinto eyodwa simile nje. Isintu umuntu ocacile waphelela. Osinele waphelela. Bona bayasinelana bayasina kodwa kunezinto ezingaphelelisiwe. Njengani? Umshado wabayeni lo. Njengakho lokho kusho ukuthi bakhokhisa lento encane. Anginamakhahla uyawubona ukuthi awubuthatu. Awubuhlanu. Athi wonke lamakhahla. Amakhahla angena mama lapha. Inkomo zingaphi? Ziyisithupha. Umama akangena usayitholile inkomo yakhe. Okusho ukuthi inkomo kumele uyikhiphe ingaphi? Ziwu5 uma uthole intombi ukhipha inkomo kamama bese ukhipha inkomo yamakhehla amangaphi? Amahlanu. Manje ufuna manje bona benza abayeni ngaleyo ndlela abakhokelana ngayo nabaganisana ngayo benza abayeni benza umshado onjani ongaphelele. Sibele nje eceleni leyo. Yebo sizobambatha lezi inkinga ngoba bangapha nangapha basenkolweni baphinde babese simpile. Manje ke ukwazi ukuthi ugane kabili. I-white wedding. What waiting ngomtshela what waiting ngini what waiting. Banayo umbashede white waiting. Angeke ngifaka ushende man. Ufaka ushende. Asikhuleke khona. Njengamanje ke abantu sebeshada imishado emibili. Sibuye kuye white wedding manje. Kulo muntu umlando ozalewa komuntu kulo muntu lo ophelele kuphi la ekhaya inkosana noma umagcini noma ikhona noma ngabe yiphi kodwa kuumfana nje oyedwa ozalwe kuphi la ekhaya baphelele laba bantu la ekhaya. Okay ke uphelele lo muntu la ekhaya kodwa manje namhlanje sekwaba khona i-white wedding efunwa abantu bani besifazane. I-white wedding efuna abantu bani besifazane okusho ukuthi sekunemishado emingaki la ekhaya emibili kodwa uzogana indoda eyodwa. Kusho ukuthi indoda nge-white wedding ishada umshado wasekhweni. Yebo kunjalo. Indoda nge-white wedding ishada umshado wasekhweni. Ifika ishade yona iphinde ishadwe nayo. Yebo iyaganiswa nayo. Isishada owasekhweni manje sekuyogana yona. Umshado wesilungu owasemzini. Umshado wesintu owalapho uganela khona opheleliswa khona owamadoda. Usho ukuthini pho inenkinga yilonto yokuthi kushadwe ngapha nangapha. Kuyinkinga leyo nto leyo ngithi ngoba ngisho ngini nabashembe benza wenkolo nowesintu benza abayeni kahle kahle. Lokho kuthiwa abayeni abakashembe ngoba awukwazi ukushada umshado womfazi wenkolo ngoba inkolo yabafazi ngoba bese uyoshada umshado wesintu uyishada kanjani umshado emibili imithetho engafani. Yileyo nto kufanele ukuthi siqale siyiqonde le ngane bazalekeni kwayo izoba umuntu muni. Ubaba eganiwe wagana naye. Ubaba uganiwe waphinde wenza wagana ubaba ugube kwenye indoda. Yebo uganiwe unina waphinde yena wayogana ubani umfundisi unina ngoba unina belo inkolo ngoba ukwazi ukukholwa into yiyo uyayazi awukwazi futhi ukukholwa into yaziyo. Kusho ukuthi lapho manga neqiniso into efanayo. Uma ungakholwa nje wena kuthi uyakholwa ukholwa into yaziyo. Ngoba inkolo into ongayazi. Okusho ukuthi into engekho inkolo. Manje awukho umshado kuthiwa wenkolo.
awukho umshado ntombi sazi isintu thina ngoba siyini singabantu sazi umshado wesintu thina ngoba siyini singabantu Sasivulele Mazibuko asidluli mngoni sila umuntu lo ukuthi unankinga nomuntu yes awukazi yebo ukuthi unankinga lo muntu emlandweni wokuzalela kwakhe ngokuzalwa abantu ababili benjani becacile okay ke ukushada nokuganwa mngoni kuyinhlambuluko ngaphezulu kwazo zonke ini inhlambuluko ukushada nokugana kuyinhlambuluko ngaphezulu kwazo zonke ini inhlambuluko ukugana nokuganwa mawuyinsizwa kumele uganwe ube indoda ephelele mawuyintombi kumele ugane ube umfazi ophelele usho ukuthini lokho engushoyo ukuthi kuyinhlambuluko engaphezulu kwenhlambuluko ngoba ubokubheke abantu abanenkinga yokuthwala abaganwa abagani futhi umuntu wesifazana othwele akagani ngoba usuke egane ini isithwalo umuntu wesilisa othwele akaganwa ngoba usuke aganwe yini isithwalo siyavumelana manje bona yebo ngiyavuma kodwa baphinde bathi bona monesithwalo kumele kube khona abafazi abaningi lo bayashada labo ibona abaganayo bagane lezo yilwane ibona bagana isilwane ngoba lesi silwane lesi siyamlawula simtshela ukuthi sesifunani manje asifuni ini manje siyabuya ngesiza lapho ukuthi ngushiso yini lokho ukuthi umuntu osuke ethwele noma owesifazane noma ngabe wesilisa akaganwa ngitheli mina ngithe ukuganwa kuyinhlambuluko phezulu kwazo zonke ini izinhlambuluko kuyinhlambuluko ejulile kuyinhlambuluko enamandla kuyinhlambuluko yokuqala yokugcina phezulu inhlambuluko esizenza mihla yonke ukwenza ukuganwa ngize ngithi ke mina othwele owesilisa akaganwa othwele owesifazane akagani sisemlengane njalo ngushizo yini lokho indoda uma isiyenza ubudoda igcwalisa isibaya sakubo ngezinkomo eziyoba amakhehla kubo ezizohamba ziyofunani umfazi lezo nkomo zingamakhehla kuphi akubo bese ethini ubaba wayo mayisitheni inkomo noma isifuyile athi indoda mntanami usuwenzeni usuwenza ubudoda usukhulile manje sekufanele ukuthi wenzeni uhamba uthanda uganwe okay ke naphana kuzokhipha inkomo manje indodana le ezalwa indoda izokhipha inkomo yona nomfazi ikhipha inkomo ezingamakhehla akubo ziyaphi lezo nkomo ziyolanda ziyothenga umhlobo kuphi ebukhweni ziyothenga umhlobo kuphi ebukhweni ziyokhwezela lapha ebukhweni uma ke lezi inkomo ziyokhwezela ngale ebukhweni kusho ukuthi ziyokwenza insebenzo zokukwazi ukondla lo yamfazi oyapi ozakini ephuma nani namakhehla kubo likhona nithonga elingavuma ingane yalo ihambe iyongena esogwini esinezilwane nomsamo ongcolile hey aliki ithonga uyabona bonke abantu abaganiwe namhlanje abantu abanjani abaganiwe namhlanje ubokwazi ukuthi bamiswe yithonga lakuphi labamfazi ngoba ilona elikwazi ukubona izinto elikwazi ukubona
ukungcola kangcono lapha ekhaya ngoba kusile la kuphi elala ekhaya uma lifika uthwele lifika lisikhipha isilwane lisilahle lebude uma lehlulekile ukusikhipha uhamba ingane yalo ikushiye wena ingane yalo yingakho ke laba bantu abathola ubabona beganwa noma beshada namhlanje kusasa kasenamfazi usedikile umfazi wahamba sebelwile nomfazi wahamba umfazi yini na ingoba ithonga livele labona ukuthi uyongena eweni lamlana nabuya naye ngoba ithonga labamfazi alihambi nokungcola ingakho silibiza lethonga lasemanzini isikhathi esiningi amakhehla kuphi asemanzini ngoba ahlala esenhlambulukweni ahlala esenhlambulukweni na funa inhlambuluko qedileke manje akakwazi ukubuyela edakeni ayapi ngoba sodakile already ngiyabonga mina uyabona ke mnguni sikhuluma ke ngento eyinhlambuluko ngaphezulu kwakho konke shanelana amabala ingane nami makoti uzongena kusho ukuthi akakwazi umfazi ukugana kungahlanziwe ngoba uzofike abe nenkinga ngoba amathonga kuba zibelwa enisana nalento ayifice lapha ingakho kuthiwa makuzongena umakoti kuthiwa kushanelwe ini amabala zingane shanelana amabala ngoba nangu umakoti usezonjani usezongena ngoba mayengena la impezo ezosuka lapha ungashaneliwe amabala ingaphezulu kokwenza nokucabanga kwakho nokwazi futhi impezo ezosuka la angibona ingakho kuyibona lezi ingane ezizalwa abantu abaganeneyo zinenkinga ngoba ziqondi noma baganene ngempela laba bantu noma bashadile angithoyibona azikwazi noma baganene ngempela laba bantu noma bashadile zihlala nabantu bobabili la ekhaya kuthiwa kanjani baganene okay ke akwesithi baganene okwangempela nansi yana ke indaba nansi indaba la ikhona le ndoda indoda engaphelele la ekhaya kunezinto engahlambulukile yathatha izinto engahlambulukile noma umkhulu bayo okhokho bayo bathatha izinto ezingahlambulukile mabe ithatha beyifaka la ngaphakathi ithonga lizofika ilawo lela eliphi la umfazi bese egcina umntwana engasakwazi ukuthi amelwe amakhehla kubo kodwa ayomela amakhehla omfazi kubo angithoyibona iyona incindezi ke uqala leyo uma indoda ingahlambulukile engashanelwanga amabala umakoti ezongena ubokwazi ukuthi ithonga lizofika liphathe lapho ithonga nakwabani lokho umfazi kusho ukuthi mazibuko leyo ngane iyohlezi iphila ngenhlanhla ayikwazi ukuzenzela okwayo angeke iyohlala iphila ngenhlanhla yini na ngoba zonke izinto zihleli owesifazane zingeze sibeletho ingakho wabona abafazi namhlanje bethi bangamadoda bengabafazi ngutshela uNkulunkulu ezulwini khonjo ngoba mozophathwa yidlozi noma amakhehle akuloma wakho wena awunawo amakhehle akunika amandla akuvikelayo awekho ilana lokhu kunika inhlanhla nje afikelana kwephuthu ngoba ngcolile awukwazi ke ukuganwa ungahlanzile ithonga lakini ngoba ingane zakho ziyohlala ngaphansi kwamanyana omlando umlando walaba abantu abathathu ukababa eyizala leyo ngane ukaba kumkhulu ukamkhulu umlando uma sekufanele ukuthi agcine ageze lezi zinto uzoqala ageze bani ubaba izinto angazenzanga ezenzela uyise aphinde ageze bani ubaba omkhulu izinto angazenzanga azenzele bani uyise bese zogeza abantu futhi yena umkhulu izinto angazenzanga azenzela bani ukhokho uyise ingakho lo yise sevuka kulo ngoba ufuna ushaya laba yikungani bengabenzela izinto iyona umthwalo othwalwa ingane nabantu abaganene uhlezi uphupha umkhulu ohlezi phansi uphupha umkhulu ongaphandle ongangeni ekhaya
Iwona umlando wokuzaleka kwengane ezalwe yanika isibongo okuyisona phezulu ekhaya ithwale imithwalo yabantu abathathu ngoba nayo iyini iwubuthathu siyabumlandwana manje siyabumlandwana ke manje umshana ombalanga hayi umshana ngibeke eceleni umshana umshana uye lona angithi abazali bezalo abaganane kodwa ezalo komalume angithi ufe wathi khona unaleyo nkinga ke phela lona yokuthi okay ke asibuyele kulento kwamshana sibuyele kulento kwamshana ngoba uyu umntwana futhi lo ongowesibongo awuthi ngibuyisa babuyeni uma zibufe wakhuluma ngomuntu ongowesibongo siphelele wakhuluma ngomlanjwana yebo ongozala intombi wakhuluma ngezandla edlalwa unkosikazi ngakhuluma ngelongwe yebo bese lokugcina awufuna akakho ukugcina umshana uye lo umshana phela ukhondla akungena umuntu ozalwe komalume kodwa wagcina seshada umakho wabuyela isibongo sakhe siphelele lo muntu abantu bakhe abamzala abangani ababili banjani baganele phelele usibongo unina unaso unina unaso inkinga isele necala luye usalelwe izinto ezimembatha njengaye lo mntwana osefikela ekhaya wafitana abantu abangene ingakho ke lo mntwana lowo ethwala kakhulu ngoba manje abasekhaya konina bamfuna umuzi abakubo bamfuna umuzi naye udinga ngoba ngisho nje siyavuka uya umshana lo uyiwe futhi umntwana ozalwa nesibongo esinjani esiphelele ngoba unina wenze njani uganile uye lo inkinga ukuthi yena egana nje umzalele kuphi uzalwe ekuphi unina yebo uganile uphelele unina kodwa uzalwe kuphi unina yiyo ke lemthwala ethwalayo okay ke akusibuyele ke lapha umshana ke ngoba yena usuke wazalelwa wasekelwa kuphi ekhaya unina kodwa unina emzalile njalo nzicala esishini sayise wasekwenzakala yabuya indoda yazomqoqa yabuya indoda yazokwenza njani yamqoqa yena uma imqoqa lengane yenzana ingane iye munca yonke lenhlanhla obeliswe na kuphi ekhaya unina ayohlala nayo kuphi kubo ifike kubo yenze njani ikhulu icindezeleke icindezelo umcebo okufuze ngabe uyawuthola kubo ngokwezinhlanhla ayithola kuphi onini ngiyachazela njalo inhlanhla nendawo into eyodwa inhlanhla nedluzi lendawo into eyodwa kodwa umcebo uhamba nani nesikhiye umcebo uhamba nani nobaba nesikhiye angazi ngiphinde babukeli beSolomon inhlanhla nomndawe noma nendawe into eyodwa indawo ke ithonga lezankazi noma idlozi lami lezalukazi noma lamakhehle esibeletho noma idlozi lesibeletho kwembeke kanjalo ngoba indiki idlozi lesele umcebo nenhlanhla inhlanhla iyoboosta umcebo noma iyogeza umcebo ukuze uhlale kahle emndenini lowo ophiwe ini inhlanhla ngoba inhlanhla uyayiphiwa usuke la ekhaya komama uze nayo kini ifike ivulwe umcebo wala ekhaya okuyisikhiye Nkosiyami angazi mhlambe singakubeka ngenye indlela siyabuya ke siza la umshana nami umshana usumunca wanenhlanhla zasekhaya kunini usumthatha umfaka lapha ukhiya ukwazi ukumvulela la ngoba basele lapha mawufika lapho ukhiya umcindezela umntwana kanti lo mntwana ukuze athole inhlanhla zakhe iphelele
kumele abe linono. Afike lapha aganwe uzogana kanjani na? Bazomphelezela laba baseKhabonini mawumhlenga kuyabikwa ukuthi akhishwe ngembuzi ngapha amukelwe ngani ngembuzi ngala. Umntwana akathengwa kwazi lokho mbuku. Umntwana akanotsholwa. Hawu, umntwana akathengwa, umntwana kanjani? Hayibo njengoba abantu bakhipha ngaki lento zilo bona lengane. Ubaba walotsholwa wafa. Lafika mbulala ithona kababa wakhe. Ngoba wenziwani? Wathengwa walotsholwa. Pho umkhuba lo ukulobola uqhamuka kuphi? Awukwazi ukulobola ingane uyayihlenga, ukhishwa inkomo zamacala. Abasekhaya bomama lapho babiza amacala abo owenze wadelela umuzi kayise. Oh, kusakhishwa inkomo kodwa. Ukhishwa inkomo zamacala. Ukugeza amakhehla. Hayi zelobolo. Ukhishwa izinhlabulo. Ukhishwa inhlabulo inkomo zani? Zamanyala la wenzile wena. Lapha ekhaya. Bese kukhishwa imbuzi ezokukhipha la ekhaya likuphelezele ithonga lakheli. Njalo lasekhaya kumama. Likuphelezele lize liyofika kini, lifike lithi gozo lolo. Lihlale likulinde uganwe wenze yonke into bese uzophila ubunono wena. Usuzokwakha umuzi la. Uyaphuma kini ngoba usuye wakuphi? Owakini ngokuphelele. Usuzokwakha umuzi la. Mawuwakha umuzi la, leliyathonga lakwamama nelakubaba lizokwazi ukuhlangana la. Ngemizi yayo ehlukene. Ngoba alikwazi ukufika la. Ngoba lapha kukhona amanye ini? Amadoda. Libe ninalo liyini? Lingamadoda. Wena ulinono ngowesithathu, ulinono wena. Ungowesithathu wena ngoba ababili bakuzala bengakahlanganisi amathonga amangaki? Awu2. Bathe sebawahlanganisa amathonga amabili, wena ubusunjani? Ubusukhona, usuvele uzelwe. Umshana ke uyahlengwa. Umshana wenzani? Uyahlengwa. Bese kumshana siyabuya siza kumlandlwana manje. Umlandlwana uyezwa na uyigama lithini? Umlandlwana. Umlando omncane. Umlando ongaphelele. Ngoba lo nomningi usuthatha ubani? Ubaba. Ilo wesibongo. Umlando omningi usuthatha ubani? Ilo wesibongo. Siyabuya ke siza kumlandlwana. Umlando lona omncane. Ingane ezelwe intombi isekubo. Wayizala ise kubo, wagcina beloyise bengagcinananga. Bagcina beloyise bengagcinananga. Eyapi leyo ngane? Yakumalume. Kodwa wathi Mnguni lengane wangazenza inhlawulo. Kodwa wayondla isigwebo komkhulu siyehla. Isigwebo sakho. Okay. Seqala lakho lenze kubo le. Senze njani isigwebo? Siyehla. Akwazi amathunga kini ukuba neaccess kuleyo ngane. Wanzi nje lengane wayondla. Kodwa ube ungawahlawuli amacala. Isigwebo phezulu kwalengane sisafana. Siyehla. Siyehla futhi. Siyehla Mnguni. Awuyihlawulile lengane noma uyihlawulile umuzi walo umnomzana. Kodwa ingane yakho yenza njani? Uyayondla. Ngoba into ebalekile yini? Isondlo. Ngikusho kanjani lokho engikushoyo Mnguni? Ngikushisa ukuthi kunengane iya kwamazibuko engakhulela kwaMnguni, ikhule kwaMnguni kodwa ithonga laMnguni linamathele. Ngoba lenzeni kuyo? Liyondlile.
gcina kumntwana. Ingane yakwaMasibuko icoshwe umnguni wayikhulisela kubo. Ithonga lakhona lenza la yondla. Lizohlala kanjani ingayinamatheli ingane eliyenzeni? Eliyondlile. Lithi ke lami nampha le ntombazane izala ingane yomlando ngoba nayo lena oyicoshile inani inomlando. Qedile. Yini iwumlandwana lapha ekhaya. Akusiye la ekhaya. Kodwa yini iwumlandwana ngoba ngisho ukuganwa kwayo iganelwa ngaphandle. Yebo ngumkhulu ecoshiwe mina. Igama la ikhulele khona. Yebo igama lapho ikhulele khona kodwa ngaphandle kwesaba. Qedile sibuye ke size kumlandwana ngqo. Umlandwana ngqo uyaganwa umlandwana uganelwe la ekhaya kodwa uphuthume uphumele kuphi ngaphandle ngokuyisa wenze njalo wondlile. Uphuthume uye ngaphandle ngokuyisa wenze njalo wondlile. Okusho ukuthi ithonge lamzala liyazi ukuthi lenze icala kuphi kuloya muzi lase liyondla lizomfuna umntwana walo. Hey, umlandwana lo ukhuluma umlandwana mina. Into eyenza ukuthi umlandwana mawusuganiwe kufana ukuthi uphume umuzi. Ingoba udede ithonga lesikhiye likwazi ukufinyelela kuye. Nethonga lesibeletho ngokunjalo ukwazi ukufinyelela kuye. Uyambona ke lo mntwana ukuthi unomlando. Yebo uzoganwa bizo ngesibongo saseKhabonina ngoba ngisho nalowo muzi azophuma wakhe kuyoba kuphi owaseKhabonina. Kusho ukuthi lento yomlandwana ithi uyohlezi uchaza ukuthi lokho okwenzayo ukwenziswa yini, ukwenzelaphi, ukwenzela bani. Yilento imlandwana iboshwa. Ingani ngoba ngutshela nje. Ingani ngoba ngutshela. Ngoba kumele lihlezi echaza ukuthi ngiboshweleni ne-criminal record ukuthi ngenza ukuthi seshintshile. Usuhambe kakhulu ngunu usuye kuvezandlebe, ivezandlebe elemajele. Ivezandlebe uye umnikazi wamajele. Ivezandlebe le. Umnikazi wamajele uthwala imithwalo lo muntu njengengane yokuqala ezalwe isibongo sinjani sinesona siphelele. Siphelele. Isibongo siphelele. Phela lo mntwana lo onabazali abaganene uyafana nani nevezandlebe ngokwemithwalo yize bengabizwa ngendlela efanayo nezinto ivezandlebe lithwala kakhulu kunalo ngoba alivikelwa lutho bonke balishaya bobathathu balishaya ithongo lakhaya lonini elaseKhabonini la baba lo khawumama umganisile ela kube sendile qobo ngoba ngisho uyise lo oganisa unina uyayixosha lengane unina kuye nani nenhlawulo yenkomo. Manje umboni usungifaka uvezandlebe sekumlandwana. Singumlandwana umboni. Na umlandwana wengane ezalwe yintombi la ekhaya ithi mayisiganiwe iphuma umuzi ukwazi ukudedela ithonga lakubo elimundlile. Abantu bamezwe elinjani elimundlile ukuthi likwazi ukufinyelela kuphi kuye ngoba akasekho ngaphansi komsamo kabani kamalume. Ngoba vele yena ungumlandwana kodwa zonke izinto mazothinta isithebe. Zonke izinto mazothintani isithebe. Asikho ke isithebe esikwe embuzini. Asikho isithebe edliwa uphi embuzini. Isithebe sithinta umsebenzi omkhulwane kwenkomo okusho ukuthi kuzobuya amakhehla nani nezangazi. Yebo. Uyobuyela ekhaya kunina anqenqa umalume wakhe kube uyena owenzile izinto kuphi la ekhaya ngoba usethintana isithebe sokukhuliswa sokukhulela sokusekelwa kwakhe ngoba isithebe esiyini sisisekelo. Ngicela ukusiza laba abafana nami. Isithebe mayithi isithebe uMazibuko imbuzi ayidliwa umphakathi.
imbuzi ayinasithebe imbuzi idliwe ekhaya inkomo yomsamo imbuzi inkomo eletha ilento i-community yonke umphakathi bese inkomo ke ihlulwe ngeyithebe ukuthi lesi isithebe samadoda lesi isithebe sabafazi lesi isithebe sentombi sensizwa kanjalo isithebe into enjalo kodwa ke isithebe esijulile esomndeni uhlangene lapho umuzi omkhulu angazi bese amakhosikazi amaningi yebo ingakho kuthiwa uzofanele ukuthi wena ubuyele uyoguqula umalume ukuze akwazi ukuzokwenzelana isithebe lapha ekhaya labo elaphuma nawe oyichaza ngizwe ubani oguqayo uwe umlandwa ngoba wena awuna isithebe wena isithebe sithatha wena so umalume obonayo ukuthi uzokusikela kuphi umusa wakhe yebo kodwa mawenza kokuhlanza ithonga likwembethe lasekhaya umama ngembuzi uyakwazi ukwenza mawenza ithonga lokuhlanza ithonga likwembethe lasekhaya ubaba uyakwazi ukwenza lokho ungambizanga umalume kodwa once wathinta inkomo usuthinta isithebe uthinta amakhosikazi inkosikazi yomlandwana ingasikela bani isithebe lapha ekhaya inkosikazi yami nje ngumlandwana mhlawumbe ekhaya ingasikela bani isithebe lapha ekhaya ngoba yona iyafundiswa la ekhaya abafazi bakuphi abala ekhaya yazini phelile ubani ngisho umzala bakhe inzalo uzalo lwakhe uma sebeganiwe owakhe umfazi akaphawuli lutho lapha ekhaya ngaphandle makuganwe yena kuphela kodwa umzala bakhe uma sebeganiwe owakhe umfazi akaphawuli lutho umukela lokho asubenikwa khona ngokwasisithebeni umukela lokho asubenikiwe ngokwaphi ngokwasisithebeni umlandwana uyaphuma uyokwakha ngaphandle ukuze udedele ithonga lesende nethonga lesibeletho lihlangane phezu kwakhe kunezinto ke ezimikhuba ayigcinayo lapha ekhaya zokuhlatshwa kwembuzi nokuhlanganiswa kwethonga lakubo kayise nelakwamama uqala hlambulule elakwakha umama ngoba umsamo wakho kuphi usekhaya umama alihlambulula liqede ahlambulule lababa njengoba linjalo ngaphandle kokuyoguqa kubo alihlambuluke phezwakhe bese limema ezohlanganisa izimbuzi zenhlambuluko yizimbuzi lezi ezigcinela umlandwana umsamo wakhe uhlanzekile entabeni lapha asakhe khona waganelwa njalo wahlala khona nomfazi nomndeni wakhe ngikhuluma ngomlando wokuzalwa komuntu Maungakwenzanga konke lokhu ulande inkinga. Hawu uyoba nenkinga, uyoba nezinto ezingaphelele, ihlala engaphelele izinto zakho ngoba vele nawe uphelele. Awuphelele kumalume, awuphelele futhi ekhaya. Yabona? Undliwe kuphela ekhaya uma lokusekelwa. Ungakhona nje umalume. Usubuza la, wenza yonke lento la, uyobona into zakho ziyochuma kube ngathi izulu liyaduma. Iyana imvula. Uvuleke zonke izinto. Mawuke wenza lento elisho. Siyabaleka ke manje siyabuloka ivezandlebe lakho le. Ade ukhuluma ngayo. Simlando wevezandlebe manje. Ivezandlebe umntwana ozalwa umfazi efebile. Ivezandlebe lizalwa isifebe. Ivezandlebe lizalwa yini? Isifebe. Ivezandlebe lizalwa isifebe ivezandlebe. Lizalwa owesifazane wenze njani? Ofebile. Ofebile. Umntwana oyivezandlebe uzalwa umfazi oganileyo ozala ingane nenye indoda. Indoda yakhe isenjani? Isekhona. Isaphila. Ngikhuluma ngomfazi oganileyo ozala ingane nenye indoda yakhe isenjani?
isaphila Eish madoda. ivezandlebe noma isidikiselo leyo ngane leyo ivezandlebe noma yini isidikiselo leyo ngane ngoba izaleke kabi izalwe nendiki ingakho iyisidikiselo ingane wathi wafaka igama elithi isidikiselo uyazi isidikiselo yini isiciko sebhodwe lesizulu noma ibhodwe lesintu lele limnyama elikhulu unqantathu yebo isiciko sakhona isivalo sakhona isidikiselo isivalo esinesivalo sakhona uyabona noma ibhodwe lesizulu avalwa ngevalo ngesiwama ivalo sakho yeah ukhona ukudla ngaphakathi kodwa manje akuvalekile lokudla lesidikiselo sikhulu noma sincane sihleli phezukudla anganga noma uyangizwa ngiyakuzwa yilo mntwana ke ozaleke lapho angaqondakala ukuthi uzaleke kanjani indoda yakhe iphila umfazi lo uyabonakala ukuthi uyawenza umsebenzi kodwa awuphelele lo msebenzi izalwa nendiki leyo ngane iyohlushwa indiki ubusuku nemini noma ingaba linona izalwe namakhosi kodwa indiki liyoma liqhakele phezukwayo ngoba iyisidikiselo ilindiki uqobo lwalo awungathi ushinki ingayodwa nje khona idikiselo ke idikiselo khohlwa kuyalunga kodwa khona la kulunga khona yalunga nguwe siyakhona manje kulungiseka sizolungisa lenkinga manje siyenze umfazi lapha ekhaya isidikiselo ke siyafana nengane yongeno siyafana nengane yani yongeno makuthi umfazi uyangenwa akusisi isintu ungena umfazi kanjani manje akusisi isintu ungena umfazi kuwumkhuba akusisi isintu ungena umfazi ayinkulu lesesho manje akwengithi ke mnguni ukuze uzongizwa kahle ivezandlebe leli isidikiselo lesi into eyodwa lena kodwa eze ngendlela engafani isidikiselo yingoba lo mntwana lo uzalwa nendiki ivezandlebe umntwana futhi ozalwa nendiki ulicala lo mntwana ulicala umama wakhe wakhishela inkomo enye indoda wathengisa nenkomo kwenye indoda engayikhiphelanga ini inkomo okay sibuye sizila isidikiselo isivalo sakhona la ekhaya kodwa akusise saleli ibhodwe silivalayo isidikiselo isivalo sakhona kuphi sala ekhaya kodwa manje akusise isivalo sani saleli ibhodwe ovale ngaso wena kulo angazi abukeli angazi mhlawumbe sengijule kakhulu mina sengikhuluma ezinye izinto ezingaqondakali ingabe lo mntwana ungeniwe unina ingabe lo mntwana unina ufebile wazala nomalume ngala ekhaya ingabe lo mntwana uzalwe nobhuti wendoda yakhe angazi mhlawumbe ngifuna ukuyichaza yona kodwa lo mntwana ubizwa ngani isidikiselo ngoba ungwakhona kuphi la ekhaya kodwa manje asisi isivalo saleli ibhodwe esivalelona manje kodwa why uzofika ukuthi ke manje ungena ngoba phela ungena umuntu umyeni wakhe engasekho ngiphinde ngibona ukho namla ngithi mina lesi sivalo sakuphi asala ekhaya kodwa manje sizongena ebhodweni ongesilo isivalo sabo angana noma uyangizwa ivezandleba leli isidikiselo leso ukusho ukuthi isidikiselo nevezandleba akuyona into efanayo bahlukene kodwa bathi babe moya munye ngoba bonke bazalwe kumuntu ongakulobolanga ongakhiphelanga yini inkomo okay ivezandlebe liqhamuka ngaphandle ivezandlebe liqhamuka esendeni lakuphi la ngaphandle emfazini womuntu
osaphila yebo isidikiselo sona siqhamuka kumuntu wala ekhaya kodwa ongeyena lo noganisele umfazi angazi inkosi yami angazi ngoba isiciko sakhona la ekhaya samabhodwe akuphi ala ekhaya kodwa manje sivala ibhodwe lakuphi lakule yandlu linositho sakhona awu kodwa ke mnguni angazi mawuzwanga lapho kushithi hayi ngiyakuzwa bonke laba bantu into abazofana ngayo ivesandebele isidikiselo indiki ephezulu kwabo indiki ephezulu kwabo ngoba indoda isaphila iyaphila phela indoda noma imkhulisile indoda azi ukuthi ubaba wayo lo kumbe kunesuku ngaphandle noma engiwakhona la ekhaya kodwa ufihlile ingakho ngithi isivalo esivala ibhodo la ekhaya singesala ekhaya naso kodwa sivala ibhodo kungelona laso ngazi amazulu azongizwa kahle ukuthi ngithini la umlando ozaleka komuntu umuntu ozalwe abazali beganene noma umshana umlandwana ivezandlebe noma isidikiselo kuzoba yidaka kuzoba yini idaka okay sila esidikiselweni nani nevezandlebe imamkhulu ngifuna ukuzwa la utheni ukuthi ukungena komfazi akusona isinto mnguni ukuvala kwebhodwe ngesivalo ngesise sakhona kuyini kuyisinto noma umkhubu uqedileke ukungena komfazi engangenwa indoda yakhe kuyini kanti ungena awukuthi indoda ayisekho ukuvala ibhodwe elingesena siciko ngiyayizwa leyo ungena lokho ukuvala ibhodwe elingesena siciko uyovala indlu engesena mnyango uyofaka umnyango wena angazi ke noma uyangizwa ngini uyomondla ke izingane zomuntu ongayizani zomfazi kamfowethu uyicala kanjani konje ngoba ukuba olicala kanjani kahle ngoba lesi sivalo sivalile kodwa sivalile akasekho nje asisekho isivalo bekumele siyavala okumele ngabe siyavala lokudla kuzovalekana uma ukuthi sekuvalwe uwe ngoba isivalo sakhona sisekho Sakubuza phela yebo ngizokuvala nakho-ke kuzoncenga okusho ukuthi akuvalekile kungenzeka kungena kungcola lokhu hayi ukuthi futhi kungenzeka kuyangcola lokhu ngoba kuvalwe isicizo esinjani esinesona okungesona ukuthi umfelokazi belahlale akangenwa mase mncane natho inkinga uzozala ke ijikiselo nje khona nangu una 28 makhona nangu una 28 ugalela ekhaya ena 25 akasekho umyeni uyephi umyeni ngoba akeshonile akekho umuntu oshone semncane uyafa lo muntu akekho umuntu oshone semncane okusho ukuthi wenzeni lo mfazi ukuze le ndoda yakhe ihambe ubengayihloniphi nomuntu lo muntu uyahlala lo angekho umfazi indoda engashona incane ikushiye iqalisile angeke amathongo kuba umfazi avume kanjani awakini wona avume kanjani awela ngengane abantu azoyilambisa ayilambise ngokwebhodwa ayilambise ngokwekamela kanjani mngu angeke siyenzele lokho inkingi ikhona kumfazi kukhona izinto ayivulile kunemisanga amasanga awavulile la ekhaya ongamela wavule akabe umuntu ofaka encane kodwa mnguni kusuke kukhona inkinga eganeni sure hayike indoda isuke ingavikelekile amathongo kuba umfazi angithi umlekelele lo muntu uzokulekelela la ekhaya khona uthi masibuko umuntu owumfelokazi omncane nendoda yakhe ibincane usuke kukhona inkinga khona into kumele ayikhulume
ingabe waqedela lukhalo ingabe le ndoda uyibulele kubili noma akaganile kahle akwazi indoda yakho ngashona incane ibulewe uwe ikushiye ihambe izokondla ubani ezingane ubani ozozondla ingakho-ke kuba khona leli joka lokuthi hlala umncane uhlala unjalo ukuze uyizwe lento oyenzile manje ukuthi akazi ukuthi le ndoda ibulewe uye yashona leyo ndoda leyo okusho ukuthi lo muntu akasikwa la ekhaya akaganile ikhona inkinga ekuganeni kwakhe asale kanjani amathunga kubo angezi ukuzovikela indoda yakhe ukuze ihlale ejabule yena kungabi lento amvumele emncane kangaka azohlala 2 years 3 years bese iyahamba indoda imshiye emncane khohlwa mngulu mama inkinga ekanje amathongo umfazi ayisisekelo sekhaya ingakho mawuthatha umfazi uthi uzokwakhani umuzi ongakhekile uzovusa umuzi wakini ngoba namakhaya azofika wakhe umuzi awusekele maweqeda ngoba abalekela abazulu bawo ukuthi banganjani angahlukumezeli futhi bangalambi babalekela umntana wabo bese yafa ukuthi angalambi futhi asekeleke angizwe kodwa qedileke lapha bese uyahamba wena uhamba kanjani amathunga ekhona esini unamathonga amathathu wonke akwembethe ekulanda ushuthi lo mfazi ubekwehlula vele wena ubekwehlula undoda mina vele akuthatha amathonga kini ngoba uyisiphuphu mina shaka akuthatha ngoba uhlula umfazi wena ngiyakutshela nguni ngiyakutshela noba babadala bayokutshela lento engikutshela yona abazisintsha abaziqiniso lena ngikutshela yona nguni namhlanje bayokutshela kusho ukuthi uthi Mazibuko lo mkhuba wokungena vele mamezala wayeyazi wayesuke ganga babesuke beganga beqhatha leziva lamabhodwe ala ekhaya bewaqhatha lamabhodwe ala ekhaya bethatha isiqhoko sangaba basifaka ngapha lento ukuthi kube khona ifavoritism ubokona ingane ethi babesuke belwa beqhatha lezi zindlu zombili ngoba ingane zangapha zanomfazi osehanjelwa indoda isiyongena kumfazi womfowabo kuzosala kwenzakaleni ngapha bazothini laba bantu ngoba le ndoda mamelithathe iqoqe umfazi ofunwa yindlu yakwabo igama wesibili hayi yothatha umfazi wenyindlu umntana umfazi wenyindlu uzomenza umfazi wesibili la ekhaya isakulenzakaleni le yandlu uthi yafa izosana nezingane zakhona ziyuzenzeni ingane ngoba uyasho nawe yini zingane amakhaya abendlu wona athini ngoba imizi yasemakhaya ihlukene njena nje ngenxa yezindlu ngenxa yezindlu ngoba sikhuluma ngomlando uzalo womuntu ukuthi umuntu yini abela agcinelwe yona amamela zakhe mayizele sikhuluma ngeyinkinga esibhekene nomlando wokuzaleka komuntu isidikiselo nami ngivezandlele indaba yevezandlele ijule kakhulu indaba yesiciko lesi isidikiselo manje kodwa ke kube ngcono kanjani uba yidaka noma kuzalo ingane eyidaka ingane eyidaka ucishe kube ngcono kwengane ezalwe eyidaka kodwa akukho ngcono nakho ngoba akuhlanzekile ngoba kuneyimfihlo yebo ingane eyidaka ikhishwa ngomnyama la ekhaya zonke izinto ezenziwayo zayo zenziwa ngomnyama ubusuku ngoba zonke yakhandeka ngani ubumnyama yebo zenziwa phi futhi esigabeni ngoba ingeyaphi khona idaka lesigaba waphuma ucoshela amalongwe kuyisinto khona lokho waphuma ucoshela umkhuba
Sibuye size kuyilonga. Ngoba isintu sithi isintu hlala ngoba wena indoda yakho ishona usencane uyazi ukuthi ishone kanjani. Isintu leso. Ukuze ungeke umoshe isitsha sala ekhaya hlala. Ingane zakho ziyohlala isekelekile. Yebo ziyohlupheka mayisana kushona ubaba ngoba mhlawumbe ubethwayela ukuthi kube khona akuphosayo lapha ekhaya. Noma ubondla la ekhaya. Manje akusondleki. Okusho ukuthi wena qhuluza ke phela. Uhlale emhlabathini ungasuki. Uhlale usensimini ungasuki. Ukuze ingane yakho ingane zinjani? Zidlile. Uyifundise nezingane zakho ukuthi uyasetshenzwa. Ngoba wena waxosha umsebenzi wala ekhaya. Wamxosha umsebenzi la ekhaya wena. Angibaba? Yo. Siyabuya besiza kuyidala. Ilonge nedaka zingane ezihlukene kodwa eziyicala elifanayo noma eziyinkinga enjalo efanayo. Ufana nestikiselo nani? Nelongo. Nevezandlebe. Ivezandlebe nani? Nestikiselo. Istikiselo uzalwa la ekhaya kodwa hayi endlini efanele. Ivezandlebe ingane esuka esendeni la ngaphandle izilika. Oh, ilonge nedaka ingane akufani. Kodwa kuyicala elinjani elithi malifane ngoba indoda isuke isingekho kubo bobabili lapho. Oyilonge. Injani ilonge? Ilonge phela ingane ezalwe ngaphandle. Uyocoshela ini? Amadaka. Amalongo. Uyocoshelani? Amalongwe. Uyokhala imfino. Idaka ingane ezalwa la ekhaya. Indoda isinjani? Indoda isinjani? Singekho. Uqedileke. Okay. Ubulongo la ekhaya lo. Obuyokhanda umquba kabani? Wala ekhaya. Ubulongo wenkomo enyiwe kuphi? La ekhaya. Angazi mina mhlambe yimi engihlukanisa amagama. Ayazalana. So ilongwe uthetha amalongo ongawazi ukuthi kuphi uzowafaka la ekhaya. Idaka inkomela ekhaya. Izele inyile njalo la ekhaya yayi ubulongwe. Ukuthi asazi ukuthi yeyiphi. Asibonanga ukuthi yiphi kodwa sibona sekukhona ingane la ekhaya kodwa indoda yala ekhaya isekho. Ubulongwe bala ekhaya yilongwe. Ubulongwe bala ekhaya. Abantu bakuzwe lokhu. Ukuthi ubulongwe bakulelo khaya. Ubulongwe bakulelo khaya ingane ezalwa umuntu wala ekhaya indoda yomfazi isishonile. Okungenzeka nje ukuthi njengoba ubulongwe bala ekhaya inhlambuluko yezinto ezenzeka la ekhaya ukuze kushone indoda. Inhlambuluko yezinto ezenzeka ukuthi kahle kahle nina vele benivele emlala indoda isekhona. Yini enibulalele nje? Bese iyavela njengenono ingane izohlanza leyo nto leyo. Ingakho leli gama masikhuluma ngone sibuya ngapha eMondo. Ngithi igama lehlazo abantu abalazi ukuthi ihlazo yini. Ihlazo into evela nenhlambuluko phakathi kwekhaya. Eveza iqiniso. Ebekade lifihlekile izinto zenza. Ngeke singayilindele. Ngolimi lwephukuphuku undercarpet. Leli gama lithi ihlazo akusiko ukuthi ukuhlanzeka. Uhlanzekile. Ngokuthi ubuwenza izinto ebumnyameni wavela ungiyoshe ekhaya. Wavela ungiyoshe ekhaya. Ukuthi kwenzakaleni? Sanibamba igebengu.